Sanibonani nazi indaba ze1KZNTV zifunda uphilano kaCebekhulu. Ake sibheke nazi indaba ehamba phambili namuhla. Yakwe kwanokunyakazana okuthize kuseni sabona ukuthi Impi yabafundi isivale isikole. Ukhongolose Uzinuka Amakhwapha. Kanti badunguza ontwini osonhlala kahle. Siyakhuleka kunina besilo, sanibonani. Kuphazamisakile ukufunda nokufundisa kwesikole samabanga aphezulu ngoba amakhosi esendaweni yaseGingindlovu enyakatho nelekaMthaniya. Lokho kulandela ukubheduka kwempi phakathi kwabafundi ababili nokubika ukuthi lempi yaqala ngesonto eledlule. Udumezweni Manqele onguhlalo wesigungu esilawula isikole uthi ukuzama ukunqanda ukubhebhetheka kwalempi esuke kubafundi beyigode embili ezahlukene ongesasengulule kanye nasemanqakazi basukumele phezulu mangabe bethintwa uthishanhloko wakulesikole. Udumezweni Manqele ongusihlalo wesigungu esilawula isikole engoba Makhosi High School eseGingindlovu uthi ukunqanda isimo singaze siphume esandleni baphuthume ngokusheshsha ngemuva kokuzwa ukuthi kunempi eqhubekayo kulesi sikole njengoba bekulumfundi wesigodi sasengulule kanye nasemanqakazi. Ubese veza ukuthi angeke bavumele isimo esifana nalesi siphazamisa ukuqhubeka komsebenzi kulesi sikole. Unenkinga nebikhona la esikoleni phakathi kwabantwana esigodini sasengulule nomanqakaza. Shuthi sibese sibona ukuthi njengabaphathi besikole lento asisheshe sisukumele phansi ukuze ingaphazamisi ukufunda nokufundisa. Sihlanganeke nabazali balaba bantwana balesigodi zombili ngenhloso yokuthi sizothola isisusa salolu daba. Mabe chaza abantwana ngathi nje kube nokuthandana phakathi komfana wasengulule nenye intombazana. Kusho ukuthi umfowabo walo intombazana kwangamphatha kahle lokho uthi emayikhuluma ke nalona kusho kwase kuba nalokho kungenelela ke kokuxabana. Kodwa njengamanje isimo is under control, bakhona bezokuphepha siyalungisa udaba. uManqele uthi lesi sikole senza kahle kakhulu kwimphumela kamatikuletsheni yanyakenye njengoba sathola umphumela ongaphezulu kwa 90%. Yakwe kwanokunyakazana okuthize kuseni sabona ukuthi ukuze mhlawumbe kungonakala seshe sithinta bezokuphepha kuze nanolomhlangano esinawo sukwazi ukuthi sibambe kahle ngenhlahla enkulu bafike emaduzane njengamanje nje umhlangano uyaqhubeka yonke into ihamba kahle kakhulu imoya ephansi bangesaba abantu ngoba kusiphatha kakhulu lesikole besenza imphumela emihle njengamanje siko 90% ngakho ke lesimo esinje sibona ukuthi sizokwehlisa ini izinga lethu ingakho sithi asheshe sisukume silibambe lo daba kube nokuthula kulabantwana kuze ukufunda nokufundisa kuqhubeke kahle. Hayi uqale ngolesihlanu qale ngolesihlanu ngoba ngabathi sasasukuma uqale nje ngolesihlanu sathi kahle asisheshe sisukume ke siucishe lo mlilo. Induna yesigodi sasengulule uFaniza Sithole uthi nabo bengubuholi bomdabu balisukumele phezulu lolu daba ukuzama ukukhuza lesi sihlava esiphazamisa ukufunda nokufundisa kulesi sikole. Uthi kusemqoka kubona ukubeka imfundo yabantwana phambili kanti njengamanje isimo sesilawulekile njengoba sebekwazile ukukhuluma nabafundi abathintekayo. Sibone sithola sesifonela uthisha omkhulu ukuthi nazi ingane seziyalwe esikoleni akusafundeki sasisukumela phezulu ke sizokhuza isimo esifana naleso. Sesikhulumile ke nabantwana siyakhuluma nabo njengamanje siyayithola inkinga zabo bayibeka sesiyayixazulula inkinga zabo esithemba ukuthi njengoba sihleli nabo nje kuzohamba kahle kakhulu ngoba imoya yabo isiyehlile bayakumukela esikukhuzayo kubona ngoba bekuyintane encane nje ebaxabanisayo sihlalile ke emaphuzini ingakho ke makukhona izinto ezithintayo izikole bese sisukumela phezulu siyokwazi ukukhuza lezo zinto. Kanti imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele eseGingindlovu. Iqembu likaKhongolose KwaZulu-Natal libambe isigcawu nalapho lidedele khona amalunga leli qembu izazi kwezombusazwe kanjalo nezincitha buchopho kuba ziyitshela amaqiniso ngokuyimbangela ongenzi kahle kwaleli qembu okhetheni olubanjwe kuleli ngenyanga uLwezi ngonyaka ofile. Ukungabeke nobumbano kwabaholi bebodwana ukubulalana kanjalo nokukhwabanisa kakhulukazi okubonakala ngesikhathi kuqoka bazokuba ngamakhansela ngezinye ke zezinto ezihlalukile njengokuyizona ezikhinyabezele liqembu kwazise amalunga alo alihlamukile.
Njengamanye amalungiselelo eqembu likaKhongolose lokubuyisa isithunzi ngokhetho lwangonyaka u2024, leli qembu lisingathe isigcawu njengendlela yokuyinuka amakhwapha nalapho ke libuyekeza ngokungase kube ngokwaba umthelela ekutheni lingenzi kahle okhethweni lwangonyaka owedlule. Ukubulalana, uqhekeko kubaholi nokuqoka kwabantu abangakhethwanga umphakathi ngezinye zezinto ezibalulwe njengezibe nomthelela. The disunity among the leaders is also affecting us. Ukulinyazwa nokulimazeka kwabantu okungenzeka ukuthi even nasemisebenzini la sithumele khona abantu bethu, it's a challenge. It's a challenge because that makes many people who looks at the movement and say, if these people are destroying one another, what is it that is going to happen? Introduce le system esiphuma kuyona ukuthi siwakhetha kanjani labantu bazoba amakhansela. It was a good thing. My intentions were good, but somehow it was manipulated phansi laphayana. I'm speaking from experience, comrades, because in my ward where I am, that thing happened. Don't you think, as the ANC, there is a bigger role that can be played by agricultural science teachers? As you have mentioned, that the main thing is to create jobs, and what communities want is job creation. Kuzokhumbuleka ukuthi ukhongolose waphunyuka omasipala abaningi ngalolu khetho, wacisheke waphunyuka nayitheku. Ekhuluma kulesi sigcawu usihlalo we-ANC esifundazweni uSihle Zikalala uveze ukuthi akangabazi-ke ukuthi ukungabibikho kwamathuba omsebenzi kanye-ke nokuboshwa kwaloyo wabengumengameli wakuleli uJacob Zuma kwabakhinyabeza kakhulu. Jailing of former President Jacob Zuma, it had a serious effect, especially in KwaZulu-Natal. The fourth is the whole issue of the internal squabbles or tensions in the Zulu royal house, where others held the view that the ANC government is not intervening. Whether that view was correct or not, and whether you will try to explain the processes, that becomes secondary. And what will obtain, it's a perception. And you need to double effort if you are to address perceptions. That also include the whole judgment on issues of KwaShembe. Not to say the judgment was wrong or right, but the manner in which, or the timing that it happened, leading to number of activities around KwaShembe Church. Those are issues that are there outside the control of the movement. Umhlazi wezepolitiki uLukhona Mnguni naye obe yingxenye yale ngxoxo uveze ukuthi ukungeneliseki kwamalungu omphakathi ngamaqembu ezepolitiki nje jikelele nakho ke kube nawo umthelela koziseke abantu beyibona bekhohliswa. Odabeni oluthinta iANC Youth League uzikalala uvumile ukuthi kuncane kakhulu abakwenzile ukwehlenga. The two disbandment of the ANC Youth League have not assisted the rebuilding of the Youth League. Whether you will talk of the disbandment of the Youth League post 2012 National Conference, it affected the Youth League, and then the disbandment of the Youth League post Nazareth Conference have also affected the capacity to mobilize the youth. I'm not sure whether we've put in place sound programs to revive the organization. Even at that time when the Youth League was disbanded in around 2013 after the Mangaung Conference, we managed to build it in a form of creating structures. But we can agree that from that time, young people were leading themselves. And I think there is a need of introspection and build the Youth League as the youth organ of the ANC that will really champion issues that affect young people. Lezi cawu kulindeleke uba ziqhubeke nokuhlala. Khona manjalo useyiphinde zagcweleza izigebengu njengoba osukwini lwayizolo
usocongwe inkosi yesizwe sakwaNxumalo eMnambithi, inkosi uMakhwapha.Impi Nxumalo, obulawe ngaphandle kwenkantolo yesizwe eNazareth, ezama-ke ukuvula isango. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uthi-ke sekuyisikhathi sokuba umphakathi ubambeke iqhaza ukuvikela amakhosi. Sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakaNxumalo esithole umbiko ukuthi inkosi uNxumalo isishiyile emhlabeni ngokuthi iduduliwe ihamba iyosebenza ofisini layo. Siyafisa ukuthi sidlulise umlayezo ukuthi sisebenzisana kakhulu namaphoyisa namajele ngohlelo lokuthi bonke laba abatholakala benza izinto ezingalungile zokukhipha imphefumulo yamakhosi nezinduna bakwazi basheshe babophwe amaphoyisa. Kodwa isikusho lokho ngoba sukhona ama-report la sitholakale khona abanye babebulala amakhosi nezinduna sebeke baboshwa. Nawu-ke siyanalo ithemba ukuthi nalo le daba loli lokuthatha umphefumulo wenkosi uNxumalo sizosebenza ngosingalali siziqiniseke ukuthi bayaboshwa nazi bakhona. Kuzokhumbuleka ukuthi ngasekuqaleni konyaka uNdunankulu kanye noNgqongqoshe womnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni basungule uhlelo olubizwa nge-KZN Community Safety Intervention Unit ngenhloso yokubhekana ngqo nalesi sihlava. Lokhu kungenxa-ke yembiko ebithi abalelwaema-42 amacala asevuliwe ayamene nokusocongwa kwamakhosi kanye nezinduna, kanti-ke abantu asebeboshiwe bangama-25. Usihlalo wendlu yamakhosi esifundazweni inkosi uPhathisizwe Chiliza usigxeke kakhulu lesenzo esinonya. Sishaqeke kakhulu ukuzwa indaba zokuhlaselwa ngesihluku nonya kwenkosi uMandla Nxumalo yalapha othukela. Siyafisa ke ukudlulisa amazwi enduduzo ikakhulu kuNdlunkulu esizweni sonke kubantwana benkosi. Siyafisa ukuthi lesi isikhathi esinzima. Kodwa siyanxusa kuzo zonke inhlaka zezomthetho ukuba isukumele phezulu ukuqinisekisa ukuthi bonke abathintekayo bayaboshwa. Siyanxusa impela ukuba inhlaka zomthetho isukume zenze isiqiniseko sokuba bonke abathintekayo bayaboshwa, and siyanxusa kuwo wonke amalungu omphakathi angasabe nolwazi lwesigameko esenzekile ukuba asukume alethe information emaphoyiseni ukuze kuboshwe lezigila mkhuba ngokukhulu ukusheshsha. Sinxusa ke kube nokuthula kube noxolo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu ngesithekweni. Osonhlalakahle abaqashwe njengamatoho esifundazweni KwaZulu-Natal bathi kabazi ukuthi ikusasa labo libaphatheleni njengoba kuyinkontileka zabo kulinda ukuthi ke ziphele kulenyanga. Labo sonhlalakahle bamashe edolobheni uMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya belibangise emahhovisi omnyango wezenhlalakahle kulesifundazwe behambisa uhlu lwezikhalazo zabo, kanti kokunye abakhala ngakho kukushawa indiva bengaqashwa ngokugcwele nokuholelwa inkece encane. Bangenele emgaqweni osonhlalakahle abangasebenzi nabaqashwe njengamatoho kwelikaMthaniya behambisa uhlu lwezikhalazo zabo emnyangweni wezenhlalakahle KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Sifuna ukuzwakalisa izikhalazo zethu kwi-department yethu eyasifundisa, which is social development. And the other thing akugona ukuthi ufundise thina uyasiqashisa ngama-scholarships la khona u-NSFAS khona self-funded, but still yabona ukuthi u-DSD awufuni ukwenza anything ngathi, instead ukhipha ama-contracts, lama-contracts akubeni basiholelo shintsha, and leyo nto isibangela depression. Ngikhuluma nje kumanje kunabantu abashonile because of le salary encane abasinikeza yona as ulokhunja as u-social development. Ngeke kube u-social lokho ufunde ube qualified for 4 years emva lokho bezokunikeza ushintshe because ushintshe le mali abasinika yona masithole lama-contract, and bayawakhatha kuba u-3 months, kuba u-4 months, kuba u-5 months. So njengamanje sifuna into esuka la eyaphambili ewu-permanent sikhathele. Usonhlalakahle uDudu Mngadi uthe enye ingqinamba ababhekene nayo iminyaka edingekayo uma kuqashwa kulomnyango. We are not getting younger anymore.
siyakhula sibabadala and bona babeqasha bakhipha ama-post bafuna like 18 to 35 years abanye bethu kade badlula ku-35 years so sikhathele ama-contract sikhathele ukuhlala ekhaya sicela ukuthi u-DSD bandla ukube considerate sicela ukuthi ukusizwele kulesi simo sokuhlala emakhaya sifuna umsebenzi sifuna upermanent uyeke ukusiholela ushintsho guys sicela ukuthi nje babe neqiniso kuthina ngoba basifundisile abakumele ukusifundisa kwabo. Kanti iqembu le-EFF eMgungundlovu beliyingxenye yale mashi yalabo sonhlalakahle. Size la as a region sizo supporter ama-social worker as you would know ukuthi EFF is always on the side of the oppressed. So ama-social worker they feel like they are oppressed because ugovernment wethu uthe ingane zethu azihambe ziye esikoleni. After ukuthi ziye esikoleni khona zokwazi ukuthola imfundo zithole nemisebenzi engcono. But lama social worker they feel victimized because bayile esikoleni. But mabe esikoleni but abasaqashwa kunaloko besayiniswa ama-contract nawo thothi awasavuselelwa. Bahlele emakhaya bakhononda ukuthi bahlele emakhaya kodwa bayile esikoleni and they qualified ukuthi nena baba ama-social worker. Uma kuwukuthi bathathwa as ama-interns bagcine lezo zinto zabo sezingasavuselela ukuthi babe permanent. Labo sonhlalakahle banikeze umnyango wezenhlalakahle izinsuku eziyikhombisa ukuthi uphendule kuhlu lwezikhalazo zabo. Ngu-Ayanda Dube wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngisemgungundlovu. Ake siye ey'tolo siyabuya. Asiphinde sinamukele nisabukele indaba ze-1KZNTV nazi ehamba phambili namuhla. Yake kwanokunyakazana okuthize kuseni sabona ukuthi impi yabafundi isivale isikole. Ukhongolose Uzinuka Amakhwapha kanti badunguza ontwini osonhlalakahle. Lowo obambe njengomphathi kumasipala wasoLundi enyakatho nelekaMthaniya uZwelihle Dlamini uthi kasibi isimo kwisisebenzi sesikhungu ehlinzeka ngencwadi ezokushayela esilimale kanzima ngemuva kokuthi omunye abafundi abafundela ukushayela ephunyukwe yiloli lashayisa elinye lamagumbi nempahla ebiphakathi yalimala nokuphoqeleka ukuthi ke bakumise ukuhlinzeka kwezinye zezinhlelo kulesi sikhungo. Obambe njengomphathi kamasipala wasoLundi uZwelihle Dlamini usoluvalo oluhelele ekutheni owesifazane obezovivinya ukushayela avela hluleke ukulawula iloli yaphampalaza yayoshayisa amahhovisi ahlinzeka ngama-learners license kulesi sikhungo. Sekhehlelwe umshophi ebesingawulindele nathi kuthe nje phakathi nosuku kusaqeqeshwa laba abafundiswa ngokushayela. Omunye wabo ke ingabe mhlawumbe bekuwuvalo kuwesifazane nje usemncane obefundiswa beqeqeshwa ngeloli ke ukuthi akwazi ukungena lapha emapaleni. Wayigxoba ke iloli ngiyabona ukuthi phakathi kokuthi ubethukile wayigxoba yaxhuma yayongena emahhovisi ethu angezansi kwala ukuthi asithwa khona lamahhovisi ke yila ukutestelwa khona laba bama-learners licenses. Uthi yize ube mkhulu umonakalo odalwe yile ngozi ngoba impahla ilimele okubalwa namakhompyutha abawasebenzisa kuleli hhovisi kodwa ubonga ukuthi umsebenzi wabo kanye nowesifazane obezovivinya ukushayela abazange baphangalale kule ngozi yize belimele. Kanti ngalesikhathi igxoba kuyongena lapho ngaphakathi ke kuwona ngoba kuyipark home kukhona omunye wabasebenzi bethu ke umfokambatha obekhona naye lapha ngaphakathi kuyona isakhiwo lesi la ngene khona iloli ke lamshaya ke iloli wawela phansi walimala ke. UDlamini uthi ihhovisi elihlinzeka ngama-learners license lizoqhubeka nokuvalwa kuze kube liyalungiswa. Unxusa umphakathi ukuba babekezelele isikhashana besaqhubeka nemizamo yokulungisa. Sikunxusayo nje kakhulukazi ukuthi umphakathi ke usibekezelele kulesi simo ngoba bekuyisimo esingasilindele ukuthi ke lesi sikhungo sethu sokubhalisela ama-learners license ngoba asekusetshenzwa ngamakhompyutha manje kulimale wona ke lawo amakhompyutha khona ney'ntambo zakhona so ngakho ke sizokulungisa ke sesibabizile ochwepheshe ukuthi abeze bazosibhekela ukuthi umonakalo ungakanani nokuthi uzolungiseka kanjani base besho ukuthi cha kusazothatha ke isikhashanyana ngoba iy'ntambo lezi ziya-odwa lezi okufanele zikwazi ukuthi zilungise noma kuyizona zilimele so sizosivala ke isikhungo nje kwesikhashana kodwa sizomemezela maduze sizosebenza nje ukuthi kuvuleke masinyane kodwa lezi ezinye iy'khungo ezinjengokuvuselelwa kwamalayisensi ukuvuselelwa kwama-PDP
kanye konke lokutestwa amehlo nazo zonke izinto konke lokhu kusavuliwe ke lokho kuyasebenza kanye nakhona la kutestwa khona ngeweimoto ukuze abantu bacosha ama license nakho kuvuliwe umshophi nje wehlele laba abamalenazo ukuyibona ke sizothi ubahlehlisa kancane. Kanti ke umsebenzi kanye nowesifazane obezovivinya ukushayelwa kubika ukuthi bayalulama ngemuva kokulimala kule ngozi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele. Inkosi yesizwe saseMacambini enyakatho nelekaMthaniya uNkosi uMthokozisi Mathaba isiyigxeke kakhulu ke igameko zodlame lwaseyikoleni lweigodi noluholele ekutheni ke kugcine sekuphazamisa ukufunda kanjalo nokufundisa eyikoleni. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV umcambi ngenkathi ke kunomcimbi oqomile sabafundi kanye nezikole ezenze kahle ematikuletsheni uveza ukuthi bazolwisana nalolu dlame bobuholi bomdabu bakule ndawo. Ngokwembiko yakamuva kunomfundi owagcina eshonile esikoleni ngoba amakhosi esekingindlovu kulandela impi yesigodi eyayisikapakele nasesikoleni. Inkosi yesizwe saseMacambini uMthokozisi Mathaba usegxeke kakhulu isigameko zodlame losesikoleni wanxusa abazali kanye nabafundi uba behlise amaphaphu njengoba bezongenelela njengobuholi bomdabu. Ukubhebhetheka kokulwa kwabantwana kusiyona into esifisakho kuba kungokuqala kodwa futhi lapha ezweni sobabamkhulu ukuba kube khona abantwana abalwakhe eGoli, but lokho sisazamile ukuthi sibabize abazali ukuba sibize nabantwana laba abafuna ukuba mabazame ukuthi bedalele loqheke ezweni, but akusiyo into esihambisana. Sobiza konke ke ubuholi sisahlelile kanye nomasipala kanye nesizwe sonke neinduna namakhansela ukuba masisheshe sinqande lokho. Asifisi khona ukuba abantwana bephakamisa umoya ngoba lento ingadala ukuthi isizwe sonke sibe noqheke ngoba kungavuka impi yegodi lapha ezweni. So abantwana acela ukuba mabehlisa amaphaphu phansi nabazali bazi ukuthi ingane njengoba beyithumele kothisha ukuba mabambofunda bekwazi ukuthi ingane zabo iphephile. Ikhansela kuWard 1 lichome uphaphe legwalogala othisha kanye nabafundi ngokusebenza ngokuzikhandla ukunyusa imphumela kamatikuletsheni yakamuva kwizikole zendawo okuyingoba amakhosi kanye namatigulu. Esifisa ukugqugquzela no matric ka 2022 ukuthi sidinga 100% kungabi bikho nengane eyodwa ezosala ziphase ziqinisekise futhi nabazali bayayithatha ziye ema university ngoba sifisa ukukhandisa isizwe saseMacambini esingeze kuye esikoleni. Sifisa ukuba nentsha efundile ezokwazi ukuthi ilekelele abazali iphinde ilekelele yakhe imizi yayo. Siqale ngo2016 ngoba sisuka ku 0% njengoba sesila isikhona njengamanje komiti engathi ngene ngo2016 salikhanda ukuthi aliqikelela kulezi izikole la eWard 1 ziyaphasa zonke sikusukela eprimary ukuze kuyofika ehigh school ukuthi kuyaha imfundo othisha bayayinikela nabo emsebenzini ukuze kukwazi ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili. Abafundi bathi lukhulu ugqoza balutholile ngokuhambela lo mcimbi ukukomelisa abafundi abenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule. Namhlanje size emcimbini kamatikuletsheni wangonyaka odlule. Lo mcimbi ngoba wenziwe nathi uyasikhuthaza ukuthi ngonyaka ozayo nathi siyafisa ukuyibona silana sizonikezwa nathi ama-award. Kuyasenza kusimotivate ukuthi nathi senze kahle siqhube kahle igama lesikole likhuphuke. Lo mcimbi ubuhanjelwe izinhlaka ezahlukene ukuzoqhakambisa imfundo kwintsha yakule ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eGingindlovu. Sisathi shelele eyitolo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele kunazi indaba ze1KZNTV okuyizona ehamba phambili indaba zimi kanje. Yakwe kwanokunyakazana okuthize ekseni sabona ukuthi impi yabafundi isivale isikole. Ukhongolose Uzinuka Amakhwapha kanti badunguza ontwini osonhlala kahle. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli libizo R14.75 kwidola laseMelika, libe ngu19.45 kupondo waseBrithani, libe ngu16.19 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,939.35 ounce,
kuthi intengo kawoyela ongahluziwe be$121.60 i-ounce umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leMpofana iKaizer Chiefs lithi lisashaqekile ngesinqumo sekomidi eliphezulu lePSL sokubuyeza inqumo sikamlawuli uAdvocate Nazir Kasim SC sokuthi imidlalo emibili yangozibandlela kwakufanele idlalwe iziMpofana neCape Town City kanye ke neGolden Arrows idlalwe kabusha. Lesi sinqumo sisho ukuthi lemidlalo emibili kuzofanele iphindwe ngenxa ukuthi kwabheduka ubhubhane loKhuvethe ekomkhulu leli qembu eNaturene egoli nokwaphetha ngokuthi ke kutheleleke nabadlali balo. Kodwa ke kubuka ngathi ke PSL ilubona ngokuhlukile yona lolu daba. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Ayike nina besilo kwizona ndaba ebehamba phambili namuhla bezimi kanje. Yakwe kwanokunyakazana okuthize kuseni sabona ukuthi Impi yabafundi isivale isikole. Ukhongolose Uzinuka Amakhwapha kanti badunguza ontwini osonhlala kahle. Inkosi mayivumile sophinde sibonane ngokuzayo.